Nkosi yami. Engekakuzanyazanyiswa kepha imiphakathi. Injani ekhaya bazalwane? Ngekho intakazisa futhi namanje mawuyolanda umlando weBhayibheli hamba ochecka na entando research hamba ochecka Google everywhere uGoogle uzofika ukutshela namanje intaba sesiyoni injani bazalwane imile kuthiwa abantu abathemba uJehova bafaniswa nalentaba emile kuze kube phakade lalelani bazalwane umuntu olokwethemba uNkulunkulu into ayithembayo imile kuze kube phakade ayifuselelwa ayenziwa lutho imile kuze kube phakade imithi yavuselela izinto zasemhlabeni liBhayibheli wathi ukuthiwa indoda iyakuprofitani ngokuzuza izinto zalelizwe mayizolahlekelwa ukuphila kwayo izinto zakulomhlaba ziyadlula but entaba yasesiyoni imile futhi sithemba into emile namhlanje I'm here to preach to umthembe muthembe uNkulunkulu muthembe ngenhliziyo yakho yonke even in days ungathembisi